Ithi badala. Mfowethu ngithanda ukukhumbuza abalaleli kwezwe lomzansi ukuthi kulinyanga zamhla 11 October kusenjalo siya eMpophomeni And livile ba ukugcina onyakeni. Onyakeni okugcina. So hamba nje ukugcina kulonyaka ukuya eMpophomeni. Umuntu othi yena uyafisa ukuhamba nathi. Uzokwazi ukuthi asithole sishiye inamba okwazi ukufonela kuyona ubooke kuyona mangabe ufuna ukubooka uthanda ukuyifikela futhi uyakwazi ukuyifikela ukwazi nje ukuthola imininingwane ethile ukuthi kwenzakalani kuhanjwa kanjani. Kubalekile ukuya eMpophomeni kakhulukazi nje nakubantu abanesithunywa umuntu owaziyo nje ukuthi unesithunywa kubalekile ukuthi aye eMpophomeni ekwazi ukuyihlambulula. Nakho ke sikuphethe kwaphila mzimba ongama product. Lapha kwaphila mzimba kulaba abanama business noma abayisebenzayo ngaba ukuthi uyadayisa kakhulukazi umuntu osebenza ngokudayisa noma umuntu osebenza ngento ethinta nje ama custom lapha kwaphila mzimba sinesibonge esinamandla kakhulu. Mawufuna nje isibongo ufuna ukuphakamisa umsebenzi wakho sikhona isibonge lapha kwaphila mzimba okuyisibonge esinamandla kakhulu uyakwazi ukusebenzisa nawo ukuthi ugqume ngaso uphalaze ngaso ukuze usifake egazini la kuwena ukuze kube ukuthi noma ngabe uphi la okhona uhlezi umuntu odonsayo sikhona futhi esinye esishunqiso akwazi ukushunqisa nje usasekhaya usazophuma noma ukwazi ukushunqisela lapho usebenzela khona ufike usishunqise nje ukhulume ngawo umsebenzi wakho lozowenza usho konke lokho ofisa ukubona kwenzeka emsebenzini wakho okuyisibongo esinamandla kakhulu ke leso. Siphinde futhi kwaphila mzimba sibe nekhombo kamaqaqa esinekhombo kamaqaqa kubantu abanenkinga amathunzi amnyama amabhadi ichitho ikhona ikhombo kamaqaqa iqukethe imithi emithathu kuyizwasho kuneswasho sokuqala osebenzisa ukuyicleaner ngaso siqala isikline wena sikhiphe konke ukungcola kwena sikhipha amabhadi ichitho isinyama beneswasho sesibili osebenzisa ukuphakamisa inhlanhla yakho eswasho esinamandla kakhulu ke lesa sokuphakamisa inhlanhla bese kuba khona ibhodlela ohlanganisa nento yakho yokugcoba okuyilotion okwazi ukuthi ilenze ukuthi ube nogazi kubantu ile yakhombo mongabe nje uyisebenzisile nawe uyayibonela nabantu bayakubuza ukuthi hayibo wenza ngani wenza kanjani ikhombe enamandla kakhulu abaningi ke sebeyayazi idumile kakhulu uyakwazi ukuyithola nje inkundleni zokuxhumana uma ungena la ko Facebook ikhona isipostwe kakhulu abantu abaningi nje bayayazi ikhombo kamaqaqa. Siphinde kaphila mzimba sizoba nembiza yomhlume kubantu abahlushwa umhlume sinayo imbiza elapha umhlume ngokukhulu nje ukusheshsha uma ngabe ubuso umuntu onenkinga yokuthi ube nesilonda la ngemuva noma ube nezinsumpa leyambiza izokusiza kakhulu ngoba ihamba nomuntu okugcoba uthi uyisebenzisa ube unomuntu omncane nje osebenzisayo ogcoba la ngemuva okuwumuntu onamandla kakhulu wenza nje kusheshe kuphole ngisho ngathi abusuya kanzima kangakanani etoilet kodwa uma uke wasebenzisa lo amuthi insukwana nje ezimbalwa nawe usuke sewubona umehluko iwona okuthuma ukuthi no ngalitholela ngibhodlela ngivele ngishayeke manje ngiqede ngibe right imbiza leya enamandla kakhulu. Sibe nembiza yotshwala kubantu abanenkinga ukuphuza utshwala abathi sebekhathele ukuphuza utshwala noma uyabona ukuthi kunesihlobo thizeni ekhaya esesiphuza ngokweqile engasemnandi ukuthi nimbone ephuzile liyambiza ngebhodlela elilodwa umuntu uyaphuma utshwaleni kuliyambiza ibhodlela elilodwa awubuye uphinde uthenge lesibini uthenga 1 umuntu aliye utshwala aphuma utshwaleni imbiza enamandla kakhulu ke sibe nembiza yedliso kubantu abanenkinga ukuhlushwa idliso mawuzwa nje ukuthi unenkinga ukuhlushwa idliso unento oyizwa ukuthi ngathi iyahamba la kuwena ngaphakathi swini ngabe sesifubeni esinenkinga yedliso noma ngathi akwadliswa isilwana noma ngathi inhlobo yini yedliso liyaphuma idliso kanti into emnandi ngayo liyambiza ayikuhlukumezi ifike nje idliso libulala libolise ngaphakathi ibe silikhiphe ngezansi mase likhipha uyizwa ngokuthi ikhiphisa ngesiso lapho ke kusuke seyizilikhipha lelo dliso uma ngabe ube umuntu odlisiwe ifike yalifica uzoyizwa ukuthi ikhiphise ngesiso okuyisayini ukuthi ubone ukuthi seliyapho ubese ubona ngokuthi konke lokho ebekwenzeka kuwena kungabe senzeka imbiza le namandla kakhulu. Sibe nembiza ke lapha ozifo zonke uphila mzimba esebhodlelele lemhlophe imbiza enamandla kakhulu ke le noma ngathi unahlobo loni lokugula okusemzimbeni umuntu nje othi unohlobo lokugula olusemzimbeni liyambiza enamandla kakhulu yalishaya iqede nya ukugula okusemzimbeni
ngabe uyakhathala uyathuluka nalezi zifo ezingamahlala khona ezenza ukuthi umzimba uhlale ubhlungu ngaso sonke isikhathi lihamba izinamandla kakhulu uma nje uphuza ibhodlela elilodwa wena ozizwayo ukuthi no ngiyalidinga lesibili noma sengi-right imbiza le enamandla kakhulu noma ngathi unahlobo luni lokugula okusemzimbeni ngaphakathi sho ngathi unezilonda umzimba wonke umzimba wakho uyahawuzelela uyaloma awukho umuhle uchama oshisayo imbiza ethakwe kakhulu liya enamandla kakhulu siphinde sibe nekhombo ke ebaluleke kakhulu ikhombo kavuladlozi ikhombo le uyisebenzisa ukulungisa umsamo ekhaya uma ngabe ninenkinga yomsamo ekhaya konakala umsamo abantu bawuphendula abantu bathobula idlozi leya khombo inamandla kakhulu iqukethe nayo imithi emithathu oqala ukusebenzisa ukuyiklina wena osuku uzosebenzisa lo muthi uma kuwena nje osuku uzosebenzisa ekhaya uyakwazi qala uthola iswasho sokuqala ufike uyikline ngaso ubese ke manje usuzosebenzisa umuthi ozowushunqisa lapho sokukhuluma nedlozi lakini awusebenzisa impepho awuhlabi usebenzisa wona umuthi unjalo usukhuluma nedlozi lakini ke lapho usalibiza lonke kodwa likulekelela ulungise lokho okulungisayo kusukela namhlanje ulanda lonke idlozi lathwetshulwa uyalifusa uthi alibuye livuke libe idlozi eliphilayo uphendula lonke idlozi laphendulwa abantu ukuthi linganibheke ekhaya namhlanje uthi aliphenduke libheke ngasekhaya uvula lonke idlozi lavalwa ukuthi linganenzeli lutho ekhaya namhlanje uthi alivuleke livule inhlanhla libe idlozi elihle eliphilayo bese kuba khona umuthi wesithathu okuwukhamba lokugeza amanzi amnyama ukhamba ke lo uyalisebenzisa ukugeza amanzi amnyama edlozini ngesikhathi ulisebenzisa uyaliphahla sikuyalele nendlela osebenzisa ngazo okhuluma ngazo molisebenzisa ukugeza amanzi amnyama ukuze idlozi lakini lize lilihle likhanya linivulela inhlanhla ekhaya noma ngathi abeningasaliphuphi qale manje livele emaphupheni futhi likhulume nilizwe ukuthi lithini lisho lokho elikufunayo nalo emaphupheni kunina nikwazi ukuthi ke manje seningaqala ke nisebenzisa impepho qale ke manje nihlabe ngoba uma uzohlaba umsamo onakele izinto zonakala kakhulu uma ushisa impepho kuveli kukonakele emsamo kuphinde konakale kakhulu lo muthi nje usebenzisa ngaphandle kwempepho bese uqale ke manje uthola amaphupho akuvezela ukuthi no umsamo wakho manje usu right ungaqala ke ukusebenzise lokho abakwaphila mzimba ke bayatholakala eThekwini eMarket silapha nje eThekwini eMarket building elinojwayelani elibhekene nebus rank kunama steps ensimbi eduze nojwayelana ukhuphuka ngalo ma steps ensimbi mawuqeda ungene kumnyango oqala nebhodi lisuke selikhona lapha eline air elikhombisa ukuthi ngena ngaphakathi elakwaphila mzimba uzobona nje ukuthi libhalwe phila mzimba health product line arrow ekhombisa ukuthi ungena ngaphakathi lapho umnyango oqala nje number 9A kwaphila mzimba lapho uma ngabe umuntu no Facebook uyangena ku Facebook wakho search uphila mzimba health product follow page ulike ukwazi ukuthi uthole wonke ama video akhona lapha uyibukele ama video akhona kuchaza ama product amaningi nokunye okuningi okwazi ukukwenza ngaphandle kokusebenzisa umuthi ongadingi into ezumuthi kuningi okuchaziwe lapha ku Facebook mono TikTok akwazi futhi ukusearcha phila mzimba health product follow lapha ku TikTok ukuze ukwazi ukuthi makupost video ukwazi ukuthi uyithole isheshe vele kuwena uma ngabe futhi no YouTube kubaleke kakhulu ke futhi lapha ku YouTube ngoba ilapho kusuke kuchazwa ngezimo ezithile ezigcina zifaka abantu ekonakalelweni izinto lapha nje ku YouTube kubaleke kakhulu ukuthi abantu bengene beyolalela izinkulumo ekhona lapha ezizobasiza ekuhambeni kwesikhathi abakwaphila mzimba ke uyabathola kule number e066 007 50 43 ngicela ukuyiphindi number u066 007 5043 itholakala ngaso sonke isikhathi le number yafoneleka iya WhatsApp ngaso sonke isikhathi asikho isikhathi engatholakala ngaso abantu bangesabi ke mawukude ufuna iproduct kwaphila mzimba fona nje usho uchaza ukuthi ukuphi usitholele iPax number kaPhepho seduze nawe sikwazi ukuthi sikuposele mawungabe kulezi indawo eziseduze futhi ufone mangabe ngoba bakhona abantu abakhona nama product akwaphila mzimba endaweni ezithile ezahlukene mufonile sokwazi ukuthi sixhumanise nomuntu ozokulethela oseduze nawe ozokulethela leyo product oyidinga siyabonga kakhulu Kakhulu ubona isicelo siyabonga kakhulu mfowethu uqhubeke nje nokwenza into enhle kakhulukazi kubahlali siyabonga kakhulu ba siyabonga mfowethu Danke kakhulu sicelo mfokasi nami ke obesiphathelwe laba ezithindaba kwaphila mzimba
Yebo kunjalo, imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini. eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.